Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2023 The Island ka-Michael J. White la isiyiqala khona endaweni eyi-island negama laleyo island yayibizwa ngayo i-island. Nesithola khona ibhendi yomculo iphefoma kwenye restaurant eyayiphethwe enye indoda igama layo Alvarez eyayi-owner yaleyo restaurant. Ngesikhathi ibukela umculo wesifazane igama lakhe uNora iphefoma. Nokwathi siqeda ukucula uNora, u-Alvarez wam-invitela etafuleni lakhe. U-Alvarez encoma uNora ngokuthi umuhle nanokuthi unevoice emnandi. U-Alvarez wasecela uNora ukuthi ucela ukuthi aperforme la kwi-restaurant yakhe njalo ngomgqibelo ebusuku, ethi ngalokho uzomkhokhela imali eyiholo ephindaphindwe kathathu kunale ayiholayo uNora. uNora wajatshuliswa yilezo yindaba, wavuma ku-Alvarez ukuthi uzokwenza lokho. U-Alvarez watshela enye indoda yomuntu omnyama enentshebe esebenza la e-restaurant ngaphakathi ukuthi ayithelele uNora iwayini, kanti lo msebenzi uzothi uthelela uNora iwayini eglasini livele lichithekele kuNora ngephutha. Noma uNora wazama ukwehlisa umoya engathi uya-understand ukuthi kube yiphutha, kodwa u-Alvarez wabona lokho wacasuka kakhulu ethethisa le ndoda ethi budedengu ngendlela ukuthi singazithela isivakashi esibaluleke kanje ngewayini. Nokwathi kungalindele umuntu u-Alvarez wakugwaza wona le ndoda ngommese phambi kaNora waze wathelwa amachaphazelo egazi. uNora samthusa kakhulu isenzo sika-Alvarez ngendlela ukuthi wachokheka kangaka waze ngisho ukunyakaza. Kanti futhi siyathola ukuthi u-Alvarez kwakuyinkunzi yombulali owayeyimafiya futhi erich ephethe namahhotela futhi engakunqeni ukuchitha igazi. u-Alvarez wayengowokufika la eyi-foreign esana-4 years kuphela la endaweni yase-island, kodwa eserich kunabo bonke futhi esephethe mase kukhulunywa ngobugebengu. Imovie yethu sishiftele e-America eLos Angeles la sithola khona amaphoyisa amabili. uMark wayeyi-police chief nopartner wakhe uPhil. Amaphoyisa amabili ayenza ingathi azothenga iyidakamizwa kanti afuna ukubamba iyigebengu eyidayisa ama-drugs. uMark noPhil amaphoyisa undercover ahlala lapha elinde iyigebengu zabo, ngesikhathi nabo belindile ngemali eyayigcwele isikhwama zagcina yifikile iyigebengu zabo neyidakamizwa. Hey, yo, Rambo, man, is that shit necessary? Hey, yo, what's up with Senor Gun Show over here? It's cool, man, just show him the paper. Come on now, handsome. Let me show you something real pretty. What's up, man? Where's my shit? About to make your day, man. Come on. Lindo. Meat and potatoes, as promised. Same quality as before? Even better. We happy? Yeah, that's your happy face. We're good. Give him the money. Not gonna lose any sleep if I never have to see your ugly fucking face ever again. Yo, Phil. We good? I'm gonna need you to pick up that bag. Wait, so this whole time you can speak English? Pick up that bag. Hey, LAPD, motherfucker. Drop it. Drop it. Wait. He's a dead man. You both are. Shut the fuck up. Bill! You okay? If you can't afford an attorney, one will be appointed. Nokwathi uMark noPhil beqeda ukushaya lezo yigebengu bayibophe, uMark wafonela uma wakhe ohlala khona endaweni yase-island ngesikhathi emtshela ngomfowabo osebenza e-restaurant otholakala egwazwe washona. Ezwa lokho uMark waphuthuma kubo ngesikepe endaweni yase-island. Ngesikhathi esefika endaweni yase-island kwafika nosuku lomngcwabo kabhuti wakhe ogwazwe wabulawa u-Alvarez omsebenzelayo kwi-restaurant yakhe. Uma kaMark wayengayekile ukukhalela indodana yakhe ngesikhathi ehlele eceleni kukaMark esontweni ngomngcwabo kabhuti kaMark. Kodwa khona lapha emathuneni ngomngcwabo kwabonakala naye u-Alvarez nale gebengu eyisebenzelana naye befika khona emathuneni bezokhalisa umndeni. Nokwathi usudlulile umngcwabo, uMark wahamba noma wakhe sebebuyele ekhaya. uMark wahlala noma wakhe ngesikhathi bebuka iy'thombe, uMark eyibuka nobhuti wakhe ey'thombeni. uMark ebuka ukuthi ngenxa yokuba yi-police chief yase-Los Angeles usehamba isikhathi eside kubo la endaweni yase-island ngenxa yomsebenzi wakhe. uMark wathi kuma wakhe uzolivundulula aze alithole iqiniso ukuthi ubhuti wakhe ufe ndlelani. Ngakusasa uMark wavukela e-police station yakhona la e-island for ukuyothola iy'mpendulo. uMark wafika kuleyo police station wahamba ese-ofisini le-police chief yakhona lapha afika abingelelwa khona uB oyi-police chief. uB benaye uMark babe abangani besafunda isikole, kanti kumanje ba ama-police chief ey'ndaweni ey'hlukene. uB wakhalisana noMark ngokushonelwa ubhuti wakhe, kodwa wamthembisa ukuthi baphezu kwalo uphenyo lokushona kabhuti wakhe kanti futhi bazolithola iqiniso maduze. uMark wabuza kuB ukuthi awukho nomkhondo olandelekayo noma iy'nsolo-ke mhlampe mayelana nokushona kabhuti wakhe. uB watshela
uMark ukuthi abakwaziyo ukuthi ubhuti kaMark ubulawe omunye wezigebengu eseyifomekile la endaweni yase-Island. Ethi uBig uMark njengoba usuwahamba usuhlala eLos Angeles sekwafika ama-foreign amaningi la adayisa izidakamizwa afoma namaqembu ezigebengu ezibulala abantu. Ethi kodwa kusazoba nzima ukuthola ukuthi ubani ngempela obulala ubhuti kaMark njengoba ubugebengu babantu bangaphandle la endaweni yase-Island sebubuningi kanje. uMark wahamba wayovakashela u-Aquila, i-ex yakhe ababethandana nayo esijimisa ukarate manje. U-Aquila wajabula kakhulu ukubona uMark esebuyile eLos Angeles. U-Aquila waphinde watshela uMark naye ukuthi uyazwelana naye ngokushonela ubhuti wakhe. uMark wabuza ku-Aquila ukuthi yena likhona iqembu lezigebengu alicabangayo ukuthi kungenzeka kube yilona elabulala ubhuti wakhe. No-Aquila washo lento ebishiwo uB ukuthi akulula ukuthola ukuthi iyona yiphi igroup eyabulala ubhuti kaMark. Ethi njengoba ahamba uMark wayohlala eLos Angeles kwasala kwaba nenqwaba ezigebengu ezavumbuka ngenxa yokuthutheleka kwabantu bangaphandle. U-Aquila watshela uMark ukuthi kwayena ubhuti wakho ubesebenzele enye irestaurant yomunye umuntu wangaphandle o-rich obizwa ngo-Alvarez. U-Aquila waxwayisa uMark ngobungozi buka-Alvarez nanokuthi akagcini nje ngoku-owner leyo restaurant kodwa umholi weqembu lezigebengu elipowerful kakhulu elibulalayo. Ethi u-Aquila noma u-Alvarez owner amahhotela kodwa ngakolunye ihlangothi udayisa izidakamizwa kanye nezibhamu nezinye izikhali eziyingozi. uMark wathi mayezwa lokho waba nensolo eziqinile ngo-Alvarez etshela u-Aquila ukuthi uzohamba ayokhuluma naye. Before ahamba uMark wacela u-Aquila ukuthi ucela amgadele uma wakhe enze isiqiniseko sokuthi uphephile ngoba naye angaba sengozini. Wahamba uMark waze wayofika kuleyo restaurant ka-Alvarez la kwashonela khona ubhuti wakhe. Kodwa kangenanga uMark ngoba wavinjwa indoda egada u-Alvarez. Kodwa u-Alvarez wangenisa uMark etshela le ndoda ukuthi ayimiye kangena. uMark wabuza ku-Alvarez ukuthi unalo ulwazi ngokuthi uba ubulala ubhuti wakhe. U-Alvarez wadukisa umkhondo ngesikhathi etshela uMark ukuthi ubhuti wakhe wagwaza wabulawa ezinye izigebengu endleleni ngesikhathi esesuka la emsebenzini eseyekhaya. uMark wathi ku-Alvarez mawukuthi ungiqambela amanga unolwazi lokuthi ubani obulala ubhuti wami uyangifihlela mina uyobe senkingeni nami. u-Alvarez wezwa lokho wavele wahleka ngesikhathi etshela uMark ukuthi ukungisabisa kwakho ngeke ukusize ngalutho ngoba sengizwile nanokuthi uyiphoyisa. u-Alvarez wanikeza uMark elinye iphepha eline-address yakwenye restaurant yathi iphethwe yizigebengu ezibulala ubhuti wakhe. Ethi u-Alvarez naba-ke abantu abazokuchazela ukuthi ubani owabulala ubhuti wakho. Nokwathi esephuma uMark esehamba u-Alvarez wasala watshela le ndoda emgadayo ukuthi ayifonele la madoda ey'thuthuthu afika azobulala leli phoyisa elizothanda ukuba yinkinga. Ngesikhathi esecasukile u-Alvarez ethi akasatshiswa yena. uMark esehamba waqala wayodlula komunye umngane wakhe oyi-rasta owayedayisa ama-hot dog. Enkulumeni yabo uMark wabuza kumngane wakhe ukuthi isekhona lezi ay'bhamu ababeyifihlile. Wathi umngane wakhe zisahleli njengoba wayishiya. Umngane kaMark watshela uMark ukuthi lezo y'bhamu zisekwi-floor yakulela bhilidi elidala olaziyo elingasolwandle. Nesitholayo ukuthi uMark benomngane wakhe babe abantu ababeqondisa ubugebengu la endaweni yase-Island. Nokwathi uMark esehambile waya eLos Angeles kwaqala kwaba nobugebengu babantu bangaphandle. Umngane kaMark watshela uMark ukuthi ngiyazi ukuthi ushonelwe kanti futhi ngiyimisela ukuthi simthole umbulali ngibambisane nawe mangabe sesipay revenge. uMark wahamba eseya kulelo bhilidi elidala elingaseBeach waphahlaza leyo floor ngo-4 pound for ukuthi kuvuleke phansi la agqiba khona ibhamu. Washaya phansi kwavuleka uMark waphuma nalo lelo trunk elaligcwele lezo ibhamu ababeyifihlile. Kwathi ebusuku eselungiselela leyo machine yakhe wahamba waya kuleyo restaurant ayikade iyalelo u-Alvarez ukuthi iphethwe yilezi zigebengu ezabulala ubhuti wakhe. Wathi mayefika lapho uMark iredi idlala ingoma wayoyicisha leyo redi yayikhala. Wababuza bonke ukuthi ubani o-responsible for ukubulala ubhuti wakhe. Leyo nto yacasula lezi zigebengu zagcina sezilwa naye uMark kwashawana. Which of you is in charge? Hey man, what the fuck? Yo, big man. Know when to get out of here before you get hurt, shit? I don't want any trouble. Yo, bitch, if you're a cop, you got nothing to say. Like I said, now my brother, You're not a cop, you're in the wrong fucking place. I'm here as a brother of the island who has lost his brother. I'm not here as a cop. All I want is a little information about what happened to my brother. I realize you guys are not from the island, so you don't know me or my reputation. Motherfucker, you do see I got a loaded gun, right? Look, You shoot this motherfucker, man. all I want is... I'm not here to hurt anyone. Okay?
love you like. Oh. Never met him. We were just told to fuck some dude up looking for his brother. Thank you. Eseyihlulile lezo igebengu uMark lo mholi wegebengu wayeselele phansi watshela uMark ukuthi abazi ukuthi ubulawa ubani ubhuti wakhe ngoba bona ababahlasela abantu bendawo bala e-Ireland. Khona lapho kwavela kwafika lamadoda eyithuthu ayekade ebizwe Alvarez avulela ngenhlamvu ethi adubula yena uMark. uMark waphuma wabalekela ngemuva kwaleyo restaurant ngokuyilapho aqala khona lamadoda eyithuthu esemsukela emjaha. uMark wacasha ngekhona ngoba wakwazi ukushawa yedwa ngeplango wamlahla phansi. Abanye ngalezo yithuthu bazama ukuzungeza befuna yena uMark bethi atheka kodwa ngokubona ukuthi abamtholi umholi wabo wafonela uAlvarez emtshela ukuthi bahlulekile ukuthola uMark. uAlvarez watshela lamadoda ukuthi mayehluleka ukumthola awahamba ubulala uma wakhe. Ahamba amadoda eyithuthu aqhekeza angena kubo kaMark badubula umbhede bewuvithiza beyitshela ukuthi uyena lo lela bamdubulayo. Baphenya sebethi ba-check isidumbu bathola ukuthi bekubekwe imiqamelo yakhiwa njengomuntu. Nesitholayo ukuthi uAquila ex-girlfriend kaMark wayesevele wathatha uma kaMark wawuhlala naye endlini yakhe. Kwathi later ngalobo busuku uMark wafika kubo ehambisana nepolice chief umngani wakhe uB. Bebona imbobo eziningi zokudutshulwa kombhede namagobolondo ezinhlamvu zesibhamu egcwele umbhede. uMark wayecasukile sethethe etshela umngani wakhe ukuthi ukuba akayicabanganga nje lento ukuthi uma wakhe athathe uAquila ngabe manje uyena ofile uma wakhe. uB watshela uMark ukuthi naye usethole ezinye izindaba mayelana nokufa kabhuti kaMark. Ethi uB khona umuntu ongitshela ukuthi khona ufakazi omunye wesifazane owumculi igama lakhe uNora uthi wabona yena kubula ubhuti kaMark ngoba leyo nto yenzeka phambi kwakhe. uB watshela uMark ukuthi uNora uhlala kwelinye ihhotela elingasesontweni eroom 18. uB wagqugquzela uMark ukuthi kuzomela abonane noNora noma kanjani ukuthola iqiniso kuNora ukuthi ubani ngempela wabulala ubhuti wakhe. Ngakusasa uMark wavukela khona kulelo hotela for ukuyobheka uNora. uNora wayesehlala ngokuyivalela endlini wathi mayibona uMark wethuka ecabanga ukuthi omunye wabasebenzi baka-Alvarez othunywa u-Alvarez ukuthi azomqedela. uMark wakhulula uNora ngokumkhombisa ibheji lamaphoyisa. uNora wamvulela uMark wamngenisa ngaphakathi. Enkulumeni yabo uNora wayethukile ngokuzwa ukuthi ubhuti kaMark lo wabulawa watshela uMark lonke iqiniso ukuthi uAlvarez wagwaza ubhuti wakhe. Ethi uNora ngephutha nje elincane lokuthi ubhuti wakhe angithele ngewayini. Ethi uNora kusukela ngalelo langa kwenzeka leso sigameko sengahlala ngokusaba nami ngokuyivalela endlini. Ethi ngisaba ukuthi uAlvarez angathumela abantu bakhe noma kufike yena azongiqedela ngokuthi uyazi ukuthi ngiyazi ukuthi wenzani ngoba ecabanga ukuthi mhlambe ngizotshela amaphoyisa. Ethi sengifuna nokuhamba endaweni yala e-Ireland kodwa ngiyasaba ngoba abantu abasebenzela uAlvarez bagcwele yonke indawo. uMark wathembisa uNora ukuthi uzokwazi ukumkhipha la endaweni yase-Ireland ephephile. uMark wafonela iphoyisa uB ngesikhathi esehamba noNora bahamba bayohlangana noB. uMark watshela uB ukuthi ucela amhambisele uNora la ekugetshelelwa khona izikebhe. Ethi wenze sure ukuthi uyaphuma la endaweni yase-Ireland ephephile. uB wamthatha uNora waze wombeka lapho ekugetshelwa khona izikebhe ngesikhathi uMark eseplana ukuyiphindiselela ku-Alvarez ngokubulala ubhuti wakhe. Naye uAlvarez ngasesayidini lakhe wayeyihlomisa impi ingayibekile phansi for ukuthi akhiphe ezakhe naye zihambe zibuye noMark efile noma ephila. Zafika nezinye izigebengu ezayibizwe uAlvarez ezayisuka ezweni lakhe ezaseyilungiselela ukuyohlasela endlini yakubo kaMark. uMark wafika endlini ka-Aquila ngesikhathi eyobheka uma wakhe wayekhala. uMark wabonga ku-Aquila ngokugada uma wakhe ngesikhathi emtshela ukuthi njengamanje useyobhekana ngqo no-Alvarez. Nokwathi engakahamba uMark kwavele kwafika enye imoto yezigebengu zika-Alvarez isize emzini ka-Aquila. uMark wahloma ngesibhamu ngesikhathi esebalekisa uma wakhe no-Aquila ngo-backdoor. izigebengu eziwu-4 zaqhamuka ngasemotweni kanti ezinye ezimbili zangena ngomnyango ifuna yena uMark. Nokwathi mayiqhubeka zabona ukuthi uMark kungenzeka ukuthi ubaleke ngalo mnyango owu-backdoor. Zaqhubeka ngayo leyo ndlela kade kuhamba ngayo uMark sezama ukumjaha. uMark wabalekisa ngokushesha uAquila noma wakhe ngesikhathi sebeqhamuka labantu ababili sebedubula uMark. noMark wayebadubula khona lapho kwaqhamuka uB iphoyisa ngesikhathi sevulela ngenhlamvu kulaba babesele. Zadubulana noB izigebengu kodwa zehluleka zagcina seyibalekile ngemoto. Nakhona la ehlathini uMark wayesaqhubeka nokudubulana nezigebengu ngesikhathi ekushaya ukugodwa ekulahla phansi. Wareceive iphone call efonelwa uB wayembuza ukuthi uphi. uMark watshela uB ukuthi uhamba no-Aquila noma wakhe uzobacelela indawo yokucasha kulo mngani wakhe oyi-Rasta odayisa ngama-hot dog. Sibona uAlvarez nale ndoda emgadayo bengena erumini likaNora ehhotela becasulwa ukuthi bazombheka bamtholi. uAlvarez wacasuka wazobulala le ndoda esebenza la ehhotela eyibuza ukuthi imiyeke kanjani wahamba uNora. uMark simbona ebonga kumngani wakhe for ukuthi amgcinele uma wakhe beno-Aquila yena ngesikhathi eselungiselela ukuyopay revenge ku-Alvarez. Kodwa wathi esehamba uMark uAquila wafuna ukuhambisana naye ethi uzomlekelela balwe. uAquila etshela
watshela uMark ukuthi uyathemba ukuthi uma wakhe usezoba safe manje. Baphikisana uMark engafuni ukuhamba no-Aquila kodwa u-Aquila wagcina sehambe naye ngenkani. Kwathi later ngalobo busuku uMark no-Aquila bahlala kwenye indawo ehlathini sebelinde ukuhlangana no-B. I-police chief okwakuwukuthi naye uzobajoyina bahambe sebebobathathu for ukuhlasela u-Alvarez. Nangempela yafika khona lapho imoto ka-B kodwa kwabathusa ukuthi kungani u-B ehlele emotweni engaphumi. Nokwathi uma behamba beyobheka bethuswa ukufica u-B elimele kakhulu. Khona lapho la madoda ka-Alvarez aqhubeka nokudubula ngesikhathi kuphinde kudubuleka yena u-B owayelimele. Khona lapho iy'gebengu za-Alvarez zavele zamgxavuna u-Aquila zamthatha zahamba naye ngesikhathi uMark esalwa nokuthi umngane wakhe u-B owayelimele angashoni. U-B wayesekhulume ngathi uyashona watshela uMark ukuthi akaqhubeka alwele indawo yase-Island kuyigebengu eyifana no-Alvarez. Waqeda ukusho lawo mazwi u-B washona. Ngakusasa ngesikhathi abazalwane behlangene esontweni kwavele kwangena uMark wakhuluma ngevoice eyayicasukile etshela abantu ukuthi bazothula bathini beyabantu base-Island ngenxa yabantu abaqhamuka emazweni angaphandle. Bazovula amaqembu obugebengu la endaweni yabo enokuthula babulale nabantu badayise nezibhamu nezidakamizwa. Ethi bona njengomphakathi wase-Island bathule bathini ngesigebengu esifana no-Alvarez esingakaqedi ngisho 5 years sihlala la endaweni kodwa seyilawula yonke indawo yase-Island ngobugebengu. Ethi kumanje yena kade ngcwaba umfwabo njengamanje umngane wakhe oyi-police chief yakule police station yakhona la endaweni u-B ubulewe yibona abantu baka-Alvarez izolo ebusuku. Ethi kumanje intombazane bethi yamlekelela u-Aquila naye uthathiwe abantu baka-Alvarez. Abantu bezwa lokho basukuma bonke ngokuthi bazobambisana ukuthi balwisane no-Alvarez. uMark wadlulela e-police station yase-Island ngesikhathi watshela wonke amaphoyisa ukuthi usecele ne-transfer from e-Los Angeles. Ethi okwamanje usazoba i-acting police chief ekubambeni isikhundla sika-B up until ya-resolve indaba yakhe. uMark wahlanganisa wonke amaphoyisa ukuthi kubanjiswane kuyoliwa ne-operation ka-Alvarez. Nokwathi lapho uMark esenze research about i-criminal network ka-Alvarez kwikhompyutha wafikelwa izivakasha bengasilindele iphoyisa asebenzisana naye le-Los Angeles uPhil obe upartner wakhe ngokomsebenzi. Ethi uPhil usesuke e-Los Angeles ngebhanoyi eza la ukuzothola ukuthi unyamalaliswe yini uMark. uMark wathi kuFhil akasayimisele ngokubuyela emuva e-Los Angeles ashiya indawo yangakuba akhulele kuyona idlala abantu bokufika. Ethi kumanje kumele abhekane ngqo no-Alvarez ngenxa yokubulawela ubhuti wakhe nephoyisa belumngane wakhe nokuthunjwa kwe-ex yakhe bimlekelele. noPhil wathi mayezwa lezo indaba wayinikela ukuthi ufuna ukulekelela uMark. Wathi late uMark wafonela u-Alvarez wayengamazi nokuthi ithathe inamba yakhe. u-Alvarez egxeka uMark ethi sengiyazi ukuthi wena obe responsible ngokunyamalala kaNora. u-Alvarez watshela uMark ukuthi abahlangane ngo-7 ebusuku bezoshintshana ukuthi u-Alvarez anikeze uMark u-Aquila then uMark anikeze u-Alvarez uNora. Ethi u-Alvarez kuMark emva kwalokho kushintshana kwethu ngizohlukana nawe ngikuyeke. uMark naye wayevuma leyo deal ka-Alvarez kodwa deep down enhliziyweni uMark wayazi ukuthi kusamele apay revenge for ukubulawa kabhuti wakhe. Okunye okwakubuye kucomplicate izinto ukuthi vele uNora wayesehambile ngesikebhe seyakwela kubo okwakuzokwenza ukuthi uMark angakwazi ukuyonikeza u-Alvarez uNora. Waqeda ngaleyo phone call uMark wafonela uPhil ngesikhathi emtshela ukuthi akahlanganisa amaphoyisa la e-Island bahlangane bonke njengamaphoyisa babe yi-team. uMark ethuma uPhil ukuthi bawutakula u-Aquila owayethunjiwe ngesikhathi yena uMark ezohlangana no-Alvarez. uPhil wavuma ngesikhathi ethembisa uMark ukuthi uzokwenza noma yini ukulekelela. Ngokuhamba kosuku emini uMark wahamba eseyohlangana naye u-Alvarez kuleyo ndawo ababevumelene ngokuthi bazohlanganela khona. uPhil naye neqembu lamaphoyisa endawo bafika lapho kuleyo ndawo ka-Alvarez ayithumbe khona u-Aquila. Angena amaphoyisa esedubulana nalawo madoda asebenzela u-Alvarez. amaphoyisa awadubula lawo madoda asebenzela u-Alvarez. Kanti uMark naye siyambona eseyohlangana nale ndoda egade u-Alvarez. Khona lapho u-Alvarez naye wafika esebuza kuMark ukuthi uphi kanti uNora uthe uzofika naye. uMark naye ngokubona ukuthi u-Aquila kalethwanga u-Alvarez watshela u-Alvarez ukuthi uNora uzoqhamuka mase kukhona u-Aquila. Ngaleso sikhathi uMark esekhipha ifoni ezama ukuzwa kuPhil ngama-updates ukuthi bayamthola no-Aquila. uPhil wafika la kwakuboshwe khona u-Aquila kodwa wathi esethi uyamqaqa wakhonjwa enye indoda esebenzela u-Alvarez ngesibhamu ekhanda emtshelisa akabeke phansi zonke izibhamu ayiphethe ngesikhathi uMark eseyibeka phansi lezo izibhamu. Leyo ndoda yakhahlela u-Aquila oyesaboshwe izandla ngesikhathi uPhil esedubula la madoda asebenzela u-Alvarez ayethi ayangena. Esewaqedile uPhil lawo madoda wafonela uMark emtshela ukuthi usemtholile u-Aquila futhi uyaphila usafe akalimele ndawo. Wathi mayezwa lokho uMark watshela u-Alvarez ukuthi khohlwa ngeke usamthola uNora. uNora ngimhambise ngesikebhe ngambuyisela ezweni lakubo usafe la khona manje. u-Alvarez wabiza la madoda amsebenzelayo ngo-offer iradio ukuthi awabulale u-Aquila njengamanje engazi ukuthi lo u-Aquila usededeliwe nalawo madoda wabiza ayafile. u-Alvarez wayecasukile watshela le ndoda emgadayo eyayikhomba uMark ngesibhamu ukuthi ayimdubule manje mbulale. Kodwa uMark wavele wakhahlela leyo ndoda wayiphuca isibhamu silahla phansi. Kill him.
Kwavele kwafika leli Rusty lidayisa ama-hot dog elumngani kaMark lamba namaphoyisa namanye amalungu omphakathi bonke base belungiselela ukudubula Alvarez bemkhombe ngeyibhamu kodwa uMark wabatshela ukuthi abezehlisa ibhamu. Now what? You're just gonna let your little friends shoot me? Things are changing, starting with you. But I'm gonna give you a choice that you didn't give my brother. Let us shoot him, brother. I wish you could have seen your brother's eyes. Ekugcineni sithola uMark esehlele esihlabathini solwandle no-Aquila sebabuyelana. Nokuyilapho base bekhuluma ngokuthi ngeke baphinde bahlukane sebethembisana nomshado. Khona lapho kwaqhamuka uPhil ebuza kuMark ukuthi beqinisile ukuthi akasaye Los Angeles sekufanele bahambe phela manje. uMark watshela uPhil ukuthi beqinisile ukuthi akasaye indawo kumele ayivikele indawo yangakubi Island. Ingadlala ama-foreigners asuka nobugebengu emazweni angaphandle ezela. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storiza TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.